1 Samuel chapter 14 verse 6. Amen. Amen. Kufundeka kanje. Isihloko sithi ubuqhawe buka Jonathan. Verse 6. uJonathan wathi odibini lwakhe oluphethe izikhali zakhe, woza siwele siye ekhandeni lalabo abangasokile. Ingabe uJehova uyakusisebenzela, ngokuba akukho okumthiyayo uJehova ukuba asindise ngabaningi noma ngaba ingcosana. Amen. Ngicela usibongele mama Nkosi. Siyabonga baba wethu omuhle, izwi lakhe liphilile linamandla nelibukhali. Dala ngalo, yaleza ngalo, khuthaza, vuselela, qinisa ngalo, buyisa nalowo osehlehlile ngezwi lakho, avuke lo mdlandlo omusha wokukhonza, ngoba wena unayo injabuliso, unayo inkohliso. Siyabonga ke baba, thatha udumo, sithemba umoya ongcwele ukulambula nokulicacisa kahle kithi egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Amen. Siyabonga. Ngibusiswa nje bazalwane nayi lento yokuthi ubuqhawe buka Jonathan. Amen. Ake ukhipheke uJonathan ufake wena namhlanje ubuqhawe buka Mama Nkosi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngimina ubuqhawe buka Mama Hlaba. Yezwakala bazalwane. Amen. Ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo akaguquki. Nguyizolo namhlanje naphakade. Hallelujah. Labazalwane uIsrael wayesenkingeni kangangoba siyathola ukuthi uSaul bazalwane wayehlezi namabutho awu600 phansi komuthi wompomegranate. Amen. Bayangcangcazela ngoba nanka amaFilisti abhekene nabo. Amen. So ke ngiyamthanda bazalwane uJonathan ngoba kuyena kunalento yokuthi let me step out of the comfort zone. Yezwakala bazalwane ukuthi sihlale singaye empini ngoba sinqena ukuyo challenge ama challenges. Already sisenkingeni. Yezwakala bazalwane kangangoba kwasekukhona ngisho abantwana bakwaIsrael abesebejoyine amaFilisti. Yezwakala bazalwane amaFilisti alwa noIsrael kodwa sebewajoyinile. Njengalento bazalwane engake sakhuluma ngayo sise upper room ukuthi lithi izwi likaNkulunkulu wayengekho umbazi wensimbi kwaIsrael. Kwakufanele ukuthi uma befanele balole amathuluzi abo behlele ezitheni kumaFilisti ukuthi zibalolele izinto abasebenza ngazo. Yezwakala bazalwane. So ke amaFilisti ayazi ukuthi uma uIsrael engaba nomloli wensimbi bangaba nezikhali ezingaba dangerous kubona. So ke bashaya umthetho ukuthi angabibikho umbazi wensimbi kwaIsrael. Uma befuna ukubazelwa kufanele baye e10. Manje my question yile bazalwane yokuthi ungalwa kanjani nesitha uba usebenzisa izikhali ozilolelwe yisitha. Yezwakala bazalwane yilento eyenzakalayo ebandleni likaKristu nowadays. Abantu bahambe bayofuna amandla obumnyama kuSathane. Uzolwa kanjani noSathane ube uthola amandla kuye? Lalelani bazalwane, enough is enough. Glory to Jesus. Aluvela uhlobo oluthi mina awami amadolo awasoza guqa kuma altars obumnyama. Engikwaziyo nginikezwa amandla phezukofezela nenyoka. Kuyezwakala bazalwane nalo lonke uhlobo lwemimoya.
Hallelujah. Hallelujah. Ngoba yilento yabuzwa uLabani. Uma uJakobe sebuyele ekhaya, kwatholakala ukuthi indodakazi kaLabani ithatha izithixo zikayise yahamba nazo. Kuyezwakala bazalwane. uLabani wezwa after 3 days ukuthi uJakobe uhambile kanye nefamily yakhe. Wabalandela. Kuyezwakala bazalwane. Wabalandela enento yokuthi angibuyele emuva ngingabaficanga. Uma efika kuJakobe uthi lokhu sulangazelele nokulangazelela indlu kayihlo, pho webeleni izithixo zami. Glory to Jesus. Ayikho into ebuhlungu njengokukhonza uThixo uthi hamba Satan ngoba uphakathi kwabazalwane. Athi uSathane nawe wena onento zami. Kuyezwakala bazalwane. Akuvela uhlobo. Hallelujah. Oluthi ngizomlinda uJehova ngoba wethembekile. Izethembiso zakhe zinguyebo zingu-amen. Uyifunge yena ezwini lakhe ngoba engekho omkhulu kunaye angamfunga. Zingawa inkanyezi kodwa zingewe izethembiso. Hallelujah. Athi uSathane ngiyakubona nje uthandaza kodwa uhamba nento zami. Glory to Jesus. Ngiyakubona nje uhlabelela kodwa webeleni izithixo zami. Jesus. Uthi uJesu ukhona ozayo kodwa kananto yakhe la kimi. Akukho ngisho isipeletu sika Sathane. Ngoba kubalekile uma umdivorce uSathane uthi hamba namasaka nakho uze uthathe ngisho amasokisi akhe uma bekhona uwajikjele ngaphandle. Ngoba lizolokhu libuya isoka lizofuna ilove back. Ngoba ulalile but ocingweni uma lidlula liyabona uneka amasokisi alo. Niyangizwa bazalwane. Lithi izwi likaNkulunkulu ziningi inhlupheko zolungileyo. Ngiyezwakala bazalwane. Zingakanani inhlupheko zikabani? Zolungileyo. Kodwa ungagcini lapho. Kodwa uNkulunkulu uyamkhulula kuzo zonke. Fana nokuthi ziningi inwele zohlanya kodwa ngizozigunda zonke. Kuyezwakala bazalwane. It's not about ubuningi kodwa uNkulunkulu wethu uyakhululana. Manje abazalwane abanakho ukumlinda uJehova. La sifunda khona Nkosi yami uJonathan indodana kaSaul oxabene noThixo yakhuluma nodibi lwayo ukuthi let's cross over to the enemy's camp. Ngiyezwakala bazalwane. Angithi uJesu bazalwane uthe phezulu kwaleli dwala ngizolakha ibandla lami. Amasango eHades angeke azalahlule. Kuyabonakala bazalwane ukuthi ibandla lizobe lihlasela emasangweni ezitha. Ngiyezwakala bazalwane. Manje thina asihlaseli Nkosi yami kanti sinikezwe zonke izikhali.
izigodlo zobumnyama. Glory to Jesus. Uyiphosa imcibisholo igama lika Jesu. Oh hallelujah, by faith. Ngoba lithe izwi asikho isikhali esilolele wena esiyophumelela nolimo olukuvukelayo liyathotshiswa. Ngoba noma zingaba 1,000 inkinga kodwa uNkulunkulu ukhulula kuleyo 1,000 yenkinga. Yezwakala. Noma zingaba 1,000,000 kodwa uNkulunkulu ukhulula kuzo zonke zingaki ziyimiliyoni. Hallelujah. So ke sinabazalwane abavumela ukuba ngama victims. Umzalwane abeyinto edabukisayo akasakhonzi ngihlaselekile. Noma umbuka nje uyabuka bandla ukuthi waze wadabukisa umzalwane ngoba is-Aram sifuna kubonakala ukuthi ngisenkingeni. Kuyezwakala abazalwane. That's why uthola ukuthi nasemsebenzini baze bakofarishe ukuthi mina ngasizakala endaweni ethize nawe ungasizakala lapho. Kuyezwakala. Kanti okwakho ukuma umoya wombuso ekuvukela ungayishiya indawo yakho. Stand your ground. Yezwakala bazalwane. Hallelujah. Uhlabelele kungavumi isimo singavumi. Uthi wethembekile Jesu. Hallelujah. Athi uSathane njengoba izinto zinje uthi akethembekanga ngoba enza izinto. Wethembeke ngoba unguThixo ngunaphakade. Glory to Jesus. Nkosi yami. Uyabona nje abazalwane ngisho kuthiwa athandazwe abazalwane ungathi baqwala intaba abazalwane they are so discouraged. Noma kuthiwa shayana izandla bashaya ongathi zibhlungu. They are so discouraged. Do know bazalwane ukuthi yithina obekufanele ukuthi uma kuthiwa asimdumisi uJehova simdumisi okwangempela noma kungasha amazwi. Kuyezwakala bazalwane ngoba asisodwa. Glory to Jesus. Iqhawe lephi ukanye nathi 24/7. Hallelujah. Hallelujah. Uyazi abangakutshela kangcono abantu akade bekuzama. Bamazi kahle uNkulunkulu wakho. Kuyezwakala lo wena omngabazayo kodwa bona bamazi kahle ukuthi simzamile sasithi kuyofika le date sekwenzeke into ethize kodwa sifese sithi siyafika sifice ekhavwe yifu umlilo umuzi wakhe ukhavwe umlilo. Kuyezwakala abazalwane. Ayingabi bikhonto ezophuca noma ezothulisa ihubo lakho ngoba wethembekile owethembisayo. Glory to Jesus. So ke ngiyamthanda uJonathan bazalwane. Uthi odibini lwakhe uthi asihambe siyohlasela kwicamp yamaFilisti. Kuyezwakala bazalwane. How can they abantu abawu2 nangu uSaul okuthiwa wayemude enkosi emude kunabo bonke abantwana bakwaIsrael kodwa uyagodola uhlezi nempi yakhe phansi kompomegranate kodwa umfana waba nento yokuthi enough is enough. Angizufa ngihlezi ngithatha irisk noNkulunkulu wami. Kuyezwakala bazalwane awuphumelele empilweni awunqobi if ungesiyona i-risk taker. Ngokungayithathi i-risk versus uyithathile i-risk ngokungayithathi i-risk. Kuyezwakala bazalwane. Kufana nomuntu
kuthiwe hey ibhizinisi lakhe alizange lize liphumelele kodwa usebenzile wenze something uqalile wena elakho alibonakalanga ngoba awuqalanga lutho. Kuyezwakala bazalwane, vese umuhlezi phansi awukwazi ukushelela kodwa umuntu omile uyena oshelelayo. Glory to Jesus. Uthi noma usuguqe ngamadolo uthi lalela sitha sami akukakapheli olungileyo noma ngawa uyovuka 7 times. Sizothandaza bazalwane. Amen. Ngimthanda ke uJonathan ukhuluma with this young man amabhera yakhe. Uthi come let us go over to the garrison of these uncircumcised Philistines. Ngiyezwakala bazalwane njengo Davide. uDavide bebaleka bonke engumfanyana obovana olusizimvu kodwa into eyamisa ukuthi lo mfilisti akasokanga akekho kwicovenant noThixo akanalo ilungelo lokuma amele impi kaJehova. So ke simuzwe esho njalo noJonathan uthi asiye kwicamp yamafilisti laba bangasokanga. Kuyezwakala bazalwane abekho kwisivumelane noThixo. Uthi it may be that the Lord will work for us. Kuyezwakala bazalwane ukuthi sithathe istep esiya phambili yikona okuzokwenza ukuthi uNkulunkulu sikubone ukusebenza kwakhe ngoba uma sihlezi la angeke size sibone ukuthi besizophumelela. Ngiyezwakala bazalwane usethi for nothing can hinder the Lord. Bakhona engishumayela kubona Nkosi yami. Hey my God, for nothing can hinder the Lord for saving by many or by few. Glory to Jesus. Ayikho into engavimbela uThixo ukuthi asindise ngeningi noma ngefew. Kusho ukuthi ngamanye amazwi uThixo akasebenzi ngeningi kodwa usebenza ngenhliziyo evumayo. Yingakho uThixo umefika kuwena akasho ukuthi are you able to do this kodwa uthi are you available. Kuyezwakala bazalwane ngithi uNkulunkulu akasho ukuthi are you able to do this kodwa uthi are you available. Sizothandaza. Ngithanda bazalwane iamabhera uma iphendula ngoba ayikho into emnandi njengokuthi sonke sibe nezwi elilodwa. Ngiyezwakala bazalwane sonke sibe njani sibe nezwi elilodwa nala kuwe uwedwa uvumelane nawe ingqondo yakho umithi yaphikisa uthi asiphikisani nezinto zikaThixo ngoba umoya uyavuma kodwa inyama injani ibuthakathaka. Glory to Jesus. Ithi iamabhera do all that is in your mind. I am with your heart and soul. Yezwakala bazalwane yenza konke okusengqondweni lokhu ofuna ukukwenza nginawe ngomphefumulo nangengqondo. Yezwakala bazalwane there is power in agreement.
Kuyezwakala uma sonke ezibandla singavumelana ukuthi sizomkholelwa uJehova yena yedwa ngisho kwizinto ezibukeka zi-impossible. Kuyezwakala bazalwane, nawe uxoxe nawe uwedwa, ingqondo yakhe ithi iyaphithiza, ukhulume nayo ukuthi yini uphithize mphefumulo wami phakathi kwami, ngoba noma ungaphithiza mina ngisakumkhonza uJehova. Kuyezwakala bazalwane, ube yisosha elizikhuzayo. Glory to Jesus. Ngoba ukunqoba nempumelelo kulaphi kunjalo. Amen. Ngoba bazalwane sihamba noThixo osilwelayo. Kuyezwakala bazalwane, kunomhlabelelo othi cha ngangingedwa. Uma ufunda Exodus ku chapter 14 ku verse 14 uthi umkhonzi kaThixo, the Lord will fight for you. You need only to be still. Kuyezwakala bazalwane, okwakho musa ukutatazela uphuma ungena njengamafinyilo omntwana. Be still. Kuyezwakala bazalwane, uNkulunkulu uzokwenza njani? Uza kusilwela. Amen. I don't care ukuthi yini obhekene nayo njengamanje, silibandla yini esibhekene nayo njengamanje, yini uSathana ayiplanayo njengamanje, kodwa thula ubuke uNkulunkulu wakho uzokulwela. Kuyezwakala bazalwane, awukazi uye kuNkulunkulu athi this thing is too much for me. Angeke uNkulunkulu athi nayizolo ngiye ngakunqobela usuza nokunye futhi. uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu kaDavide, othi uNkulunkulu wangikhulula eBhereni, wangikhulula eNgonyameni, nakulo mfilisto ongasokanga omi phambi kwami, uThixo uza kungikhulula. Glory to Jesus. Hallelujah. Be still. God will fight for you. Glory to Jesus. Uyabazi ngisho abacathamayo bafike baqhela izinto eofisini lakho, uhlale wena ungazi, kodwa kutholakala uThixo ubeka isandla sakhe. Wow, hallelujah. Ngithi ngisho ama-altar antshontshe imali zakho ziyabuya ngegama likaJesu. The devil likes it or not. Lokuphithizela okukwifamily yakho, thula ubone uJehova ekulwela, umlondolozi kaIsrayeli. Noma uyavuka ekuseni ubona kunezinto ezichithiwe la, ithi awukhona uSimakade, ikhona ingangamela yezulu. Oh hallelujah. Ngegama likaJesu ngidifuse wonke amandla alento eqhelwe la ngegama likaJesu. Angithi uyamkhumbula Mshunemikazi esenkingeni bazalwane, kodwa waba nento yokuthi into yami ngiyikhulumi noma ikuphi. Nginendawo la kufanele ngiyikhulume khona inhlungu yami, ngingahambe ngiphuza ngayo itiye abantu belokho bethi shame. Uthi uma uphuma usethatha ifone ufonele omunye, uthi hayibo ubekade la uMasibanibani, ungambona nje eswenkile enkonzweni, hey izinkinga nazo, kodwa uThixo uhlalesha umyeni wami ethi umthandazo is a place of exchange. Kuyezwakala bazalwane, uhambisa inkinga uJehova abuyisa impendulo.
Angithi abantu bayadinwa wena, bayakhathala wena. Kodwa uJehova uthi ngibize ngosuku lwenhlupheko. Niyangizwa bazalwane? Abantu bakuthanda uma right, bakuthanda uma unemali, bakuthanda uma ubonasile, bakuthanda uma uwini lotho. Kodwa uJehova uthi ngibize ngosuku lwenhlupheko. Ngiza kukukhulula. Wena yinye into ozoyenza, uza kungidumisa. Glory to Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus. The Lord will fight for you. You need only to be still. Thula. Phambi kukaJehova umbone uNkulunkulu egila izimanga. Amen. Uthi ke uJonathan kudibe lwakhe uthi uNkulunkulu uzosenzela isign uma siqhamuka sivela esibona amaFilisti bese bethi khuphukani nize la sizondelisa sesiyokwazi ukuthi uJehova ubanikele esandleni sethu. Niyangizwa bazalwane? So ke wena ngalesikhathi zivela izinto uyashrinka ugodole kanti ukuvela kwazi ukunqotshwa kwazo. Glory to Jesus. Amen. Lithi izwi likaNkulunkulu uma babili noma bathathu bevumelana ngotho mina Jehova ngiyalwenza. Amen. Nime kuleyo nto enivumelene ngayo ukuthi uJehova wethembekile. Noma umoya wombusi uyakuvukela kodwa ume ungayishiyi indawo yakho. Ngiyezwakala bazalwane, ume. Bakubuze usamile namhlanje, ngiyosuka kuye ngithi ngiyaphi ngoba amazwi okuphila ophakade kuye. Baphodelisa amashinga izinto ezithi forward ever and backward never. Hallelujah. Siyinhlekisa abazalwane emhlabeni kuthiwa yikho into egodola njengamakholwa. Hallelujah. Nangempela bathe uma bethi Jonathan ababona amaFilisti athi hey wozani la sondelani sizondelisa kanti abazi ukuthi kulaba isign yokuthi asiye khona. uJehova ubanikele esandleni sakho, esandleni sethu, ngoba uJehova akasebenzi ngeningi nanokuthi abantu bangaki. It's about him. Ngiyezwakala bazalwane, uma ekhona yena ni majority. Kuyezwakala bazalwane, you can conquer any situation ngegama lika Jesu. Oh hallelujah. Bakubona abantu uhlabelela, bathi uhlabelela kanjani ngoba sizwile isilinge simhlaselile. Cha angingedwa. Hallelujah. Umoya oyingcwele is our painkiller. Glory to Jesus. He is our comforter. Hallelujah. Nkosi yami. Uma sifunda kuZakhariya 4 verse 6. This is the word of the Lord to Zerubbabel, saying, not by might, nor by power, but by my spirit, says the Lord. Ingubani leyo ntaba phambi kwakho Zerubbabel? Ngoba zonke intaba ziphenduka amathafa. Glory to Jesus. Oh hallelujah. Angiyazi intaba emiphambi kwakho njengamanje. Kodwa let me prophesy.
le ntaba emi phambi kwakho yibona isiphenduka ithafa. It's not by might nor by power, it is by my spirit, says the Lord. Akufuka uhlobo olucommand ama-situations. Kuyezwakala bazalwane, ukhulume nentaba imile ithi ngimile angiyindawo, kodwa uthi lalela ntabandini, wena uphenduka ithafa ngegama likaJesu. It's not by might nor by power, it is by my spirit, says the Lord. Hallelujah. Kuma impossible situation, siyazi bazalwane uJehoshaphat no Israel behlaselwa amakhosi aphindaphindiwe kunempi yabo, bashaywa uvalo, bahlangana beyokhala kuJehova. Amen. uJehova wakhuluma ngomprofeti wakhe Jehoshaphat and all who live in Judah and Jerusalem. This is what the Lord says to you. Yezwakala bazalwane, faka igama lakho lapho ukuthi Sibongile Sipho Xolani. This is what the Lord says to you. Do not be afraid or discouraged. Nkosi yami, ngeke uThixo asho njalo kanti abekho afraid, abekho discouraged. Kuyezwakala bazalwane, ufika kwi-situation la begodola belahlekelwe yithemba, bengawubona umnyango wokuphuma kule nkinga ababhekene nayo. It's a fact. Bahlaselwe impi enkulu ngokuphindaphindiwe kunempi yabo, kodwa uThixo uthi do not be afraid, do not be discouraged. Glory to Jesus. Because of the vast army, ngenxa yale nkinga enkulu ezikuhlasele. Nkosi yami, for the battle is not yours but God's. Niyangizwa bazalwane, lempi akusiye yakho, kodwa ingeyami mina Jehova. uJehova uthenga iphathi. Siyazazi lezinto sonke sidlule emnganeni. Uthola ukuthi kunalomfana olokho ekuhlupha uyintombazana, uyamsaba, usaba ngisho ukuthunywa esitolo, ngoba uyazi ukuthi ke lo mfana uzongivimba. Kodwa this time uhamba nesigora esiwubhuti wakho. Ngiyezwakala bazalwane, sithi uzongikhombisa lo mfana, ungesabi namhlanje uhamba nebhoza. Hallelujah. Uzothula wena, mina will fight for you. Glory to Jesus. Hallelujah. Unesibindi ngisho sokuthi umbona lo mfana ohlala ekuhlupho. Ngiyezwakala bazalwane, ngoba wethembeni awuzathembanga wena, uthembe lo ohamba naye. Glory to Jesus. Nikhona enkonzweni, nikhona enkonzweni, ngithi nikhona enkonzweni. Hallelujah. Do not fear, do not be discouraged, ngoba lempa kusiye yakho. Eyam uzothula wena, mina I will fight for you. Glory to Jesus. Ake shayela uJehova izandla, uJehova silwelayo, uJehova sinqobelayo.
Wow, hallelujah. Jesus. Jesus. Hallelujah. Uma ufunda ku verse 17, you will not have to fight. Niyangizwa bazalwane? Hey my God. You will not have to fight this battle. Take up your position. Hey Nkosi yami, stand firm and see the deliverance the Lord will give you. Niyangizwa bazalwane? Thula wena. Ubukele. Ubona uJehova ekulwela. Glory to Jesus. Sesiyagijima. Deuteronomy 9 verse 3. Be assured today that the Lord your God is the one who goes across ahead of you like a devouring fire. Uyawazi umlilo wequbula lo uzubanga umsindo uthi hlo. uNkulunkulu wethu ke uthi uzohamba phambi kwethu noma phambi kwakho njengomlilo odlayo. He will destroy them. He will subdue them before you. Yezwakala bazalwane. He will destroy them. He will subdue them before you. Hey Nkosi yami. Deuteronomy 7 verse 18. But do not be afraid of them. Yezwakala bazalwane. Akushiwo ngoba leyo nto ingasabeki. The fact ukuthiwa do not be afraid liyazi izulu ukuthi lento iyasabeka uyaye saba. Amen. Do not be afraid of them. Remember well what the Lord your God did to Pharaoh and all the Egyptians. You saw with your naked or your own eyes the great trials, signs, and wonders, the mighty hand and the mighty outstretched arm, which the Lord your God brought you out from Egypt. Yezwakala bazalwane. Kuqiniswa umuntu la ngezinto ngama experiences adlule kuwo. Yezwakala bazalwane ukuthi lo nkulunkulu owakhulula kule yankinga ngesandla esaluliweyo uye namhlanje lo ozokulwela. Angithi uyakhumbula izinto uNkulunkulu azenza, imimangaliso ayenza ekhipha ngesandla esinamandla eGibhithe, ngoba abakhishwanga abazalwane uFaro kodwa bakhishwa uNkulunkulu ngesandla sakhe esinamandla. Hallelujah. Uthi angithi uyakhumbula ukuthi ngenzani, ngoba yikho into emnandi bazalwane njengokubuyela emuva ubheke ukuthi is the same God. Lo owangenzela lokhiya wangenzela lokhiya, so nalokhu uThixo usenguye akashintshi. Amen. So ke usethu uThixo, I will do the same to all the people you now fear. Yezwakala bazalwane, ngoba ungangazela nje uze waba ne-stress ngoba vese lezinto zi-real, zikhona, zenzekile futhi ziyenzeka. Kodwa remember well what I did to Pharaoh and all the Egyptians.
I will do the same. Ngiyezwakala bazalwane, nakule nkinga obhekene nazo noma kwizitha zakho ozesabayo, ngoba ngisenguye lo waJehova, ngisenguye namhlanje. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngenxa yesikhathi sothandaza bazalwane, uMalaki 3 verse 6, the Lord do not change, so your descendants of Jacob are not destroyed. Ngiyezwakala bazalwane, uNkulunkulu akaguquki. Hallelujah. So ke uyena lo nkulunkulu ozokulwela wena nomndeni wakho. Niyangizwa bazalwane? Namhlanje bazalwane, uNkulunkulu uqinisa amabhawudi empilweni zethu. Uyakwazi uNkulunkulu ukuthi noma ingabe uhlezi lapha yaphakathi nendawo, but inhliziyo yakhe isisemnyango. Usunento yokuthi uma ngingasizakali ngiyofuna usizo kwenye indawo, vese kade bengitshela. Funa ukuthi kuwe salusuhlala. Niyangizwa bazalwane? Ngoba ngenkathi agitated, sekunalento ethi phuma phuma phuma, do you know ukuthi usuku usuxoshwa into yakho? Uyayazi into uhlala estopini ulinda umuntu uzugcina ugive uphile uthi sengibuyele ekhaya. Uyothi uzwa kuthiwa unede wasuka nje wafika emva kwakho. Niyangizwa bazalwane? Banika abantu abahluleka ukumethemba, ukumlinda nokumkholelwa uThixo. Kwesinye isikhathi ngoba ebona impumelelo yabanye. Ungakhathazeki ngempumelelo yababi, ngoba wazi ukuthi lezi zinto oyijayile uyithole kanjani. Niyangizwa bazalwane? Hallelujah. Ngiyithanda umfanekiso bazalwane, Nkosi yami, wempungushe. Kuthiwa le mpungushe zazizingelwa ngenxa yokuthi zayihlupha. Kwaba khona le enqunywa umsila. Ithe isuka yabiza umhlangano wempungushe. Yathi webo mpungushe, wathi ayikho into emnandi njengokuphila ungenamsila. Ulokhu usindwa umsila noma phila uyakhona. So kuyabona njengoba mina ngiunqumile wami, indlela esengikhululeke ngayo. Nani nonke ngiyan-advise, yinqumeni imsila yenu. Ngiyezwakala bazalwane, awusebesho abanye ompungushe ukuthi elethu kwasukuma impungushe endala. Yathi lalelani, yathi ningayithathi lento eshiwo umpungushe. Ushonephi umsila wakhe? Njengoba eseqhamuka esethi asinqamule yethu imsila. Wathi usenkingeni, so usefuna sonke sibe senkingeni. Lalela, ungavumi ukususwa kwiposition okuyo. Niyangizwa bazalwane? Ukhalela abantu bethi thatha lento ayinamngozi, kanti basho ngoba banqanyukelwe imsila, so ke bafuna nawo wakho unqamuke. The devil is a liar. Ngegama likaJesu akekho noyedwa ozophuma la endlini ayoguqa kuma-altars obumnyama. Lalelani bazalwane, enough is enough. Wow, hallelujah. uJesu uyabuya uzolanda ibandla lakhe. Kuthiwa kazi indodana yomuntu uma ifika iyokufica na ukukholwa. Bapha abantu abazoba iBhayibheli elihambayo. Kuthiwa uma uMamnkosi wema nami ngizoma.
uma ubabuthabethe wama nami ngizoma. Glory to Jesus. Ngoba kunabantu abayosizakala ngokuma kwakho. Ngenkathi uhlehla kukhona abantu abalimalayo abathi besibheke usibanibani nami sengithi ngiyayithatha lento. Yima ndodana ucele. Yima. Wow, hallelujah. Yima ndodakazi yami. Yima ngoba kukhona abantu abami ngenxa yakho. Glory to Jesus. Oh, hallelujah. Lalelani bazalwane. Singayifuna zonke izinto zomhlaba siyithole. Kodwa mina Jesus, you will remain empty. Ilento engiyaye ngisho kuthiwa noma every day uzovuka isuitcase ligcwele imali. Akukho ukudla ozokuthenga ngesuitcase eligcwele imali. One plate is enough. Ususuthi. So ke why ngize ngiyothengisa ngobuzibulo bami? Ngiyezwakala bazalwane. Oh hallelujah. Sisize somandla. Usathana usesebenzela ifinal ngoba uyabona ukuthi isikhathi sakhe siphelile. Uyathi ubaba ngenkathi uphuma ngomnyango uzoshayisana nabanye ngezifuba. Bona bezendlini kaJehova ngoba sebebonile ukuthi ukusizakala kusenkosini. Kubhlungu bazalwane eminyango. Kubhlungu ukuphila impilo engena Jesu. uJesu yikho konke. Ngiyezwakala bazalwane. Ngithi uJesu yikho konke. Ukunikeza ukuthula okudlula ukuqonda konke. Ngegama lika Jesu Kristu. Namhlanje ngena ke covenant noThixo. Ukuthi I'm going nowhere. Ngizohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku. Hallelujah. Ngizombheka uJehova kuzo zonke izikhathi. uJehova onginqobelayo. Glory to Jesus. Unikezwe igunya, unikezwe ilungelo phezu kofezela nenyoka. Hallelujah. Uma kunejoka elihlezi la kuwe sifundisiwe ngefaith la ebandleni, olungileyo uzophila ngokukholwa kwakhe. Kuyezwakala bazalwane. Kuyezwakala bazalwane. Hallelujah. Asingabi nje izinto ezidabukisayo. Abantu lapha eminyango ngeke bakutshele bayayifuna lempilo yakho emsebenzini. Hallelujah. Bathi hey le ntombazana ihlala ijabulile yenza ngani ngoba unokuthula nezulu. Noma ungaba nezimali zigcwala amadrama kuyokusiza ngani ukuzuza izwe lonke kodwa egcineni ube no ulahlekelwe ukuphila okuphakade. Uyakhiphani ibe sihlengo somphefumulo wakho. Glory to Jesus. Oh hallelujah. Sizothandaza noma uluphi uhlobo lwejoka usathana libekela kuwe. uThixo unginikeze igunya lokuhluzula. Hallelujah. I'm tired to be sick and tired. Oh hallelujah. Ukuthi sathane ulokhu ungithwesa izinto okungesize zami. Uma zifika zithathe hewa Jehova. Oh hallelujah. Ngoba uthe phoselani kimi zonke inkathazo zenu ngoba ngiyanikhathalela. Ngegama lika Jesu leyo ntaba emiphambi kwakho iphenduka ithafa. Hallelujah. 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 I don't care eyeminyaka. God, I say goodbye to you, mountain. I will see you no more. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Hallelujah. Do you know ukuthi kukhona izinto ezike zidileye
hayi ngoba zingekho, kodwa uThixo usa-attracta i-attention yabantu ukuthi uthanda ukuhleka kahleke, uthanda ukukhuluma akhulume. Babuza ukuthi uphi uNkulunkulu wakhe uma kunje. uNkulunkulu uyaku-invitela. Yezwakala bazalwane, ngithi uNkulunkulu uyaku-invitela. That's why ungathandazeli ngisho ukufa kwezitha zakho, ngoba obani abazokubona uThixo esendlala itafula. Yezwakala bazalwane. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Siyathandaza, ngicela sime ngeenyawo. Ubaba eseza ngaphambili, uyayazi lentaba emi phambi kwakho, khuluma naye, iyakuzwa. Utheni yothi kule ntaba nqukuleka uphoseko olwandle, iyakuzwa. Kuyezwakala bazalwane, ngegama lika Jesu. Uyabona njengoba nje sekunento ethi give up, give up, give up, ingoba i-breakthrough yakho isifikile. Hallelujah. Ifaith yakho ofundiswe yona inganyakazi. Yezwakala bazalwane, ngithi faith ojovwe ngayo inganyakazi, kodwa yona inyakazisa izinto. Sikhonza uNkulunkulu bazalwane kaJeremiah 32 verse 27. Othe angisiye na uJehova wenyama yonke. Is there anything too hard for God? Luke 1 verse 37. With God nothing is impossible. Kuyezwakala bazalwane, kwesinye isikhathi kusuke kusalungiswa wena, kusakhiwa wena, lento ikhona. Andingakho kufanele uma umntwana kaNkulunkulu ungalokho uqalaze emaceleni ukuthi izoqhamuka ngapha noma izoqhamuka ngapha noma izoqhamuka ngapha noma izoqhamuka ngapha, kodwa bheka phezulu. Ake shayele uJesu izandla, our hero, ubaba eseza ngaphambili. Oh hallelujah. uNkulunkulu ofohla njengamanzi, uBaperazim. Glory, glory, glory. Oh hallelujah. Abanye bazalwane uyabona indlela abashaya ngazo izandla. Inqobile ingonyama kaJuda, inqobile. Oh hallelujah. Yibona ingonyama yomndeni kaJuda ifohlozela lenkinga ozenayo ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Akubiza igama lika Jesu. Jesus, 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 Jesus. Shaya izandla zakho kakhulu. Abakwazi ukushaya amakhwela beshaya amakhwela, abakwazi ukukikiza bakikize. Wow, hallelujah. This is a day that the Lord has made. We shall be glad and rejoice in it. uNkulunkulu akasivusele uJonathan abenzi ukuzogcina. Hallelujah. Amadoda nabesifazana abamazi uNkulunkulu abakholwa kuye. Hallelujah. Ngangamela ingonyama umndeni kaJuda. Hallelujah. Ohamba phambi kwethu njengomlilo oqothulayo. Uyena osephuca nempi ebhekene nathi, athi lempi akusiyona yakho, lempi eyami. Wena sihlele athi ungesabi,
Ungabe discouraged. Don't be dismayed. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Uzothatha kwesaba, uzothatha ngisho ukulahla ithemba, uzokunika isibindi. uDavid wafikela isikhathi la ngekho noyedwa encourage lethi izwi lenkosi. He encouraged himself in the Lord. Hallelujah. Wazenzela imvuselelo yena ngoNkulunkulu wakhe. Ngathi ngiyambona ekhuluma noqobo lwakhe ethi wena uyiqhawe, wena unamandla, uNkulunkulu enawe, you are the majority. Glory to Jesus. Nkosi yami. Hallelujah. Ngesikhathi ngathi i-challenge, hallelujah, iyakuchallenge abe uphawu lokuthi uNkulunkulu seyinikele esandleni sakho. Hallelujah. Mawubona izitha ze-intimidator, is sign ukuthi uNkulunkulu ukunikele esandleni sakho. Glory to Jesus. What a word. Ake sihlanganise izandla simdumise. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thembekile uthembisayo. Thembekile uthembisayo. Uthembekile uthembisayo. Thembekile uthembisayo. Hallelujah. uDibi luka Jonathan lathi yenza njengokubona kwakho. I am with you with all my heart, with all my soul. I am there. I'm in agreement with you. Sengibona uJonathan uJesu la, sengizibona senguDibi lwakhe. Whatever you say, Lord, if you say the enemy, hallelujah, has been defeated, if you say ashone khona, I am there with you. I may not be in agreement with people, but I will always be in agreement with you. Hallelujah. Mawutasikha amanzi ngizokwenza lokho. Kuphela iwayini kodwa wena utasikha amanzi ngizokwenza lokho. I support you with all my heart and with all my soul. Angazi noma niyizwa lento. Kudingeka abantu abamphefumulo yabo ithengiswe kuJesu holistically. Abantu abavumelana noJesu ezinye izinto noma bengazi understand, but ngoba kusho wena, I'm in agreement with you. Let's go, let's go, let's go, let's go. Hallelujah. Obana bayizwa into ngishoyo. Abazothi nje, I support you, Lord. If you say the devil is defeated, I agree with you. If you say by his stripes we are healed, I'm there. Hallelujah. I receive it in the name of Jesus. Oh my God. Nampoka abantu abazonyaza umhlaba. Nampoka abantu abazobeka inkinga zabo enkingeni. Glory to Jesus. Akube lona lo athi Thixo ngiyavuma namhlanje. Hallelujah. Nejogwe uSathana bese ngithwese lona. Enough is enough for me. Ngiyalihluzula ngiyalikhipha futhi angilikhiphi nagendlela ekuphucuzekile. Ngiyalihluzula phezulu kwempilo yami. Hallelujah. I refuse to be burdened. I refuse to be depressed. I refuse to be dismayed. I refuse to be discouraged. Whatever yoke uSathana ayibeka phezulu kwami, ngiyayilahla ngiyayihluzula, angiyikhiphi nangendlela right, ngiyikhipha engathi ngiyijikijela ngithi Sathana ethatha into zakho. Glory to Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes. Yes. Hallelujah. Lempi. Wenza iphutha wayenze yakho. Nabakuhlebayo wacabanga bahleba wena. Wacabanga noSathane nje behlasela nje. Uhlasela wena kanti uhlasela lento oyamkele. Usoku wavuma uJesu wena ongaphakathi ke kuwena mkhulu kunosezweni. Iyekele kuyena lento. Iyekele kuyena ngisho impindiselo. Hallelujah.
uhamba nomlilo oqothulayo ungesabi. Impi yakusiyona yakho engeka Jehova. Hallelujah. Ngicela sivule umlomo, and the Spirit of God is going to give us utterance, whether you praise him, whether this message is breakthrough empilweni yakho, le message uyizwa njengemvuselelo, whatever uNkulunkulu ayembula ngayo kuwe, le message yanamhlanje. Glory to Jesus. Uma ngabe ikhiphe emgodini ithi Nkosi ngiyabonga sengiphumbile emgodini. Uma ngabe isusa ijoke uthi ngiyabonga Baba, I'm free at last. Hallelujah. Ake sisho sonke nje, whatever the Spirit is going to give you, hallelujah, whatever word, hallelujah, uyamdumisa, uyambonga, whatever you say, uyaprofeta phezu kwempilo yakho, or you repeat what God has said over your life. Say what God has said over your life. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Usho njengoDavide uthi makubeke imjongo usho kwezwi. Give yourself to the message. Surrender yourself to the message. Say yes to the message. Glory to Jesus. Father, we thank you. We bless you, Lord. Hallelujah. Thank you for the message of courage and the message in our spirits, Lord. Sivela sinqobile, sivela sinamandla. Le message dwebisithombe sisha ngempilo yethu. Namhlanje Nkosi yami siyabonga. Sibona ngalawo mehlo, haleluya, sinemvuselelo yokubona ulwa izimpi zethu, sinemvuselelo yokubona ungumlilo oqothulayo, haleluya. Lemvuselelo Thixo namadlonke yokubona Thixo namadlonke uNkulunkulu, haleluya, ongasebenzi ngeningi noma ngefew, ukunqoba kwakho kukuwe bana amadlonke. Uma unathi we are the majority, uma unathi sesinqobe singakalwi ngoba sihamba nosinqobele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yazi-ke Sathane ukuthi sesiyazi, yazi-ke Sathane ukuthi sesivuselelekile, yazi-ke Sathane ukuthi 2026 unyaka wokwambulwa nokubonakaliswa kwamandla kaNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu, egameni elingamandla Thixo namadlonke. Siphuma la siyokwenza, siphuma la singabanye abantu, siphuma la bana amadlonke sizojomba la kuthiwa kujombwa khona, sophuma la kuthiwa kuphunywa khona egameni lika Jesu Kristu. Siphuma sinesibindi, siphuma si-courageous egameni lika Jesu Kristu. Siphuma Nkosi yami sivutha umlilo ngaphakathi, ngoba izwi lakho liyisando, izwi lakho lingumlilo bana amadlonke. Sibaselekile, haleluya, sigcwele umlilo ngoba sihamba noJehova ongumlilo oqothulayo. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus Christ of Nazareth, akwenzeke kithi njengokusho kwezwi, akwenzeke kithi njengokusho kwezwi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Somandla, sibona inkinga zincibilika phambi kwethu, sibona inkinga zishabalala phambi kwethu, sibona amaketa angewa, sibona amasango ethusi evuleka, sibona Thixo namadlonke ama breakthroughs elandelana, breakthrough after breakthrough, adventures after adventures, hallelujah. Nkosi yami, miracle after miracle egameni lika Jesu Kristu. What a message Thixo namadlonke, hallelujah. Le message ifa lethu nabantwana bethu, le message inguwe wenza according to what you have said egameni lika Jesu Kristu. Siyabonga baba namadlonke, siyabonga mdali wezisuku, siyabonga nginguye enginguye, siyabonga Alpha no Omega, siyabonga mgcini, hallelujah. Nkosi yami, wabasindisweyo bakho esandleni sakho esinamandla. Uthe Nkosi yami akekho namandla okusithabatha esandleni sakho, siqiniwe, si-preserved, we are secured esandleni sakho esinamandla. Usathane akanandawo, akanasabelo, akanamandla. Yithi esinikwa amandla phezu kofezela nenyoka na wonke amandla esitha, and nothing by any means will hurt us, nothing will by any means will discourage us. We refuse to be discouraged, we refuse to be fearful, we refuse, Lord, hallelujah, to be easy victim Nkosi yami, for the enemy, in the name of Jesus. Hallelujah. Simgcina uSathane endaweni abekwe kuwe bana amadlonke, yebo phansi kwenyawo zethu,
He is a defeated enemy. He is defeated forever. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha siyabonga ngomkhonzi wakho okhulume ngaye egameni kaJesu Kristu. Phinda Nkosi yami umgcwalise ngamandla amangalisayo, amandla avela ezulwini, amandla avusa uJesu kwabafileyo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Baba, siyabonga Somandla. Nabangene begula bayaphila right now. Nabangene benenkinga ziyancibilika. Nkosi yami, nabangene Nkosi yami bengazi bazothathani bahlangisenani. Hallelujah. You are there for them. In the name of Jesus Christ, you are a problem solver. Egameni kaJesu Kristu, what is impossible with men is possible with you. Hallelujah. Siyabonga Thixo namandla onke. We give you praise. We honor you. In Jesus' mighty name we pray. Can we put our hands together and give him praise and celebrate? Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Give Jesus all the praise in the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. We receive what God has said. I'm going to experience every word that God has spoken here. It's going to be my experience from now on. Glory to Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Akungabi ukubusiseka nje ukuthi ngibusekile waziwashumayela mamahlaba. No. Inhliziyo yakho mayube umhlabathi ovundile. Yonke into noma yonke imbewu ewele empilweni yakho namhlanje ithela izithelo eziza nobufakazi. Silindele ubufakazi ukuthi wamkelela imessage yanamhlanje, wayikhuluma, wayicabanga, wasindla ngayo, wayiacta, washintsha, wambona uNkulunkulu ngamanye amehlo ngenxa yale message. These are the results. This is the testimony enginayo ngemessage yanamhlanje. Asiphinde sishayele uNkulunkulu izandla bazalwane. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Ake simthathe ezwini uNkulunkulu bazalwane. Ngoba into zakhe zisezwini lakhe. We miss his word. We have missed everything that God has for us. Ngezwakala bazalwane. Anything eyisidingo empilweni yakho isezwini lakhe. Ngesikhathi ubamba izwi ubamba lezo zinto uNkulunkulu akuphathele zona, akubekele zona ezwini lakhe. Uma ezophilisa umuntu uNkulunkulu uthumele izwi ezwini khona ukuphila. Glory to Jesus. Wathumela izwi wabaphilisa. Uthumele izwi kanti ezwini khona ukuphila. Baphila abantu. Namhlanje uNkulunkulu indlela akhulume ngayo wonke umuntu ola endlini mangabe kade elalela ngendlebe kamoya ube semvuselelwe. Nkosi yami siyidinga imvuselelo. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.